Ladies and gentlemen, manene namanenekazi, enye episode entsha uhlelo Star Wami right here on a favorite channel Umjolo Show. Gama lami ngingodlala Matifana, also known as the next biggest thing in South Africa. Yalazi kudaba once avela ku screen sakho, i-TV yakho, noma ikephi la usibukela khona, suke sesizokhuluma indaba eziningi ehlukahlukene ezisinda wena no Star wakho. Mhlambe nawe ngelinye ilanga uyafisa ukuzithola la uzokhuluma yakhe indaba kulula kakhulu ongakwenza email us umjoloshow@gmail.com, that is umjoloshow@gmail.com. Ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, phinde futhi ushare channel yakho Umjolo Show. Also follow us on Facebook Umjolo. We do have a Facebook page elino 1 million followers. Noma ungilandele udlala Matifano verified. If not, that's not me. Celeni wami yabona khona izinto ezimnandi kuthiwa amakhanana, izinto ezikhala kahle for abantu besifazane. Lady Bloom juice. Uyazi ukuthi la balance ama hormones wakho, i-reduce your PMS, iphinde futhi kunikeze nomdlandla bakithi ukuthi ulangazelele leya shandisi leya. Nabo umuntu ongafuna ukulangazelela labafana angimthathi serious. Jabule ekhaya, nijabule kube mnandi. Mhlambe nawe uyindoda uyasho ukuthi ubizwa ngeqhude nawe then angiyifu nje indoda ebizwa ngokuthi iyiqhude mina. Nansi into yakho. Nansi inamba la ngezansi. Ifonele noma uyiWhatsApp uthole ijuice yakho ukwazi ukuthi ke ulethe injabulo ekhaya, nijabule kube mnandi sibone ukuthi kuhamba kanjani. Eceleni kwami khona usisi esinaye njengamanje sizokhuluma naye just to find out ukuthi yini embeka la nanokuthi indaba yakhe ihamba kanjani. Dadewethu sawubona. Ngiyaphila bhuti njani? Ngiyaphila. Gama lami nguMatifana njengoba bese ngishilo usise nginayo ba. Uzinhle bakadlamini. Madlamini. Siyajabula ukuba nawe namhlanje ohlelweni dadewethu. Abantu abaningi ke mebefika la basuke beneyinkinga ezithinta uthando, abaneyinkinga ezithinta uStar wabo. Wena yini ekubeka la namhlanje? No bhuti ngibhalele la ukuthola usizo, ngifuna kahle kahle ukuconfessa kumzala wami ngodaba othinta yena uSibari nami kahle kahle. Because indaba kanje uSibari nami besizithole kahle kahle sibe situation ebucayi in such a way ukuthi size sagcina sesiganga eceleni kungazi umuntu. Uganga noSibari umuntu kamzala. Okay. Yes. Mesiganga kwaze kwahamba kwafekthenini ngiyakhulelwa. Wow. Yes. And then ngabuyela kuSibari ngamazisa. Mengimazisa uSibari and then wanginika imali, wangitshela ukuthi no mfethu uyazi ngithi indaba ibimi kanjani, uyazi mina nawe besenzani. And then wanginika 2000. Wathi ucela ngiyoyilungisa lenkinga. And then manje into eyinkinga into singishaya kakhulu, angikwazi ukuthi ngithwesa umphefumulo ngenacala icala labazali. So I decided ukuthi kumele ngibhalele la ngithola usizo ngikwazi ukukhuluma nomzala ixazululeke le ndaba, maybe singasithola isixazululo, I'm not sure. So udetermine izama ukuxazulula lenkinga ubusambiza ngoSibari noma bese ku love noma i-relationship yenu was not that serious? I-relationship was not serious because bekuyinto eyenzeka mhlambe yenzeke twice noma kathathu mangaphosisi, because that was not into ebe serious in such a way ukuthi bekujolwa nje sengiba nesikhwele mhlambe mezobheka umzala or something like that. Ubudlelwane bakho nomzala bunjani? Bekumzala ukuclose kakhulu naye nixoxa noma yini? Oh yeah, she's very close nami and besixoxa noma yini, even benginenkinga bekuyena umuntu oqala ngithi mangivakashile ka-auntie ngixoxe naye, and bengimake sure ukuthi njalo mangizovakasha ngimake sure ukuthi ngimfuna umfica, like ngangifika mekhona sihlale ekamereni silala ndawonye nje, ayikho into ebesingayixoxa, share imfihlo noma yini nje besixoxa. Mengikhala yena umuntu ebengikhala kuyena. So I ended up ngithola ku situation noSibari. Okuyinto ke futhi edala ukuthi ngize ngicine sengibhalela nje ngoba ngiyabona ukuthi kugcine ukuthi khona isikhathi sesofika la ingane sambe siyazalwa. Nabazali egcikeni bazobuza ukuthi hawu babuye ngane, and then so boom siyafika indaba isiqhamuka sinkulu. Kanti mhlambe into ebingazami ukuze ingane ingathi mifike emhlabeni ifikele phezulu kwama situations vele, because umuntu usuke sa fragile incane, lo muntu akwazi ukuthi abambe inkulumo nje. Yeah, that's why I decided ukuthi ngibhalele la ngikhulume nomzala. Okay. Yena kulidele ekutheni uze ulale noSibari. Izinto mhlawumbe ade xoxa udade wenu kuwena ngoSibari noma kube ukhala nje noma kwaba uganga? No, elidele ekuthenini mina noSibari sithola sisiganga kwangayona into mhlambe kuba ukuthi kusukela ekuthenini mhlambe ngihalela ukuthi indlela ngixoxela ngayo like because besixoxa yes
but besingaxoxi in such a way ukuthi kuze kufike la khona sixoxa ngeindaba ezijulile ezithinta imbhede nokuthi mabebuthi no. Sixoxa ukuthi hayi uyangithanda kwashacima nje yonke lento leyo mayinenkinga uyaxoxa nami ukuthi hayi yazi uSibari usengenze into engayiqondi nami nje benza nje ngokunjalo. So ya uSibari ke and then kwaba nokuthi uyaqala ngibuka nangamehlo engasawaqondi and then umuntu mangabe so approacha and then siyazi sonke ukuthi abantu besilisa banendlela yabo ku-approach ungagcina uthi okay ngeke ngikwazi ukwenza ukuthi and then mase approacha akwazi ukuthi aza kungene ngisho emqondweni uzugcine nawe uyisole after usukwenzile ukuthi no man ngifike kanjani endaweni ukuthi so like nami kwaba ukuthi ke le imizwa nokuthi umqondo usacabanga kahle like besingacabangi at that time so manje sikuyaphoqa sekunengane along the way so izinto kugcineni kumele ziphumile so nami bengasiki ukuthi ngifisa izinto phele kanje because ekutholeni kwami ukuthi ngikhulelwe like bese vele sengiplana ukuthi ngiyiqeda yonke lento le. Okay. Yes, inhlelo zami bekuthi ngiphinta then ngagula ngaba nama symptoms ngahamba ngayo clinic then I found out ukuthi no man I've got a baby ezayo. So ngabuyela kuyena uSibari ngamtshela ngathi nako inkinga entsha sinayo. Ngamtshela wase yasho ukuthi no mfethu uyamazi umzala wakho mfethu ehlanya and then stuff and ngiyamazi nami. Ube nokuthi mengabe enenkinga abuye kumina bekumina nje okwazi ukuthi amkhame down ukuthi no inkinga kanje ilungiswa kanje and then ubeyilungisa futhi exactly ngalendlela ngimtshele ngayo yabo and then ke manje sekunzima nokuthi ke ngizombheka kanjani and athi ngicina nje kumbona nje about a day or two ago so nje uyambuka nje uyasho ukuthi kunendaba emfihlelayo benge ngikwazi ukum-approach at that time like nami bekusakuningi and ngesikhathi esiyi-1 bengazi and uyahlanya lo muntu bengizovala umnyango kamereni ngithi mzala we need to talk nani lo muntu ubengangibulala ngisho ukungibulala nje angiqede ngiyafinish yani indlela ahlanya ngayo nje so that's why noSibari ngitheme ngim-approach amtshela ukuthi inkinga isikanje kanje wathi nje mfethu nangu 2000 ngicela ulungise lo nkinga then bese kuba ukuthi nje ayisabi in contact so methi ilungisa lenkinga kahle kahle bekutshela ukuthi hamba yo terminate umntwana. Yes. Eish. Okay. But aware ukuthi le bhomo ozolikhipha nje manje ku cousin wakho ingaqeda ngisho I relationship yenu aware konke. Yes, I'm aware and there's nothing I can do now. It's now or never. Kumele kugcineni kusuku ngimtshelile because ekugcineni zizohamba inyanga zihamba inyanga sisu siyakhula safika isikhathi ngiyadeda umntwana and then mangifika endlini ngizothini boom sengizane sisu nje ngane isizelwe and ingane ekhule and environment enenkulumo nani igula njalo ingane but engifuna ukuthola ukuthi wena noma athiwa iyaphuma le bomb leli noma ngabe kwenzakalani phakathi kwakho noSibari but wena you are willing ukukhipha umntwana umkhulise ngendlela yakhe is that what you are saying? Yes, because umntana akazi lutho nje angikwazi ukumthosa amacala abazali because ekugcineni kosuku naye bishuthi sengifana nombulalo omncisha ichance ukuthi aphile. But ngoba nanazi ukuthi niyantshontsha why ama-condom kwasekuphuthuma ngaleyo ndlela? No, indaba yama-condom ngazama ukuthi ngalesa sikhathi okokuqala like kwenzeka ngesiphithiphithi nje like yes sayigcina sihleli sixoxa nje sisalungisa zona lezo inkinga leyo and then boom sasike yabo nje kwenzeka kwezinto kuyaphuthuma like naye ungitshela ukuthi endlini yabo ngabe ungaplanile ukuthi uzoba khona umuntu ozomletha kwenzeka kanjalo and then second time kabe ukuthi ngamtshela ukuthi no mfethu kanje kanti vele ngimtshela nje mina sekulate yani yeah that's how izinto zagcina ziphenduka nje kanjalo so kube mhlambe ngangazi ngizoba nendlela ukuthi ngikwazi ukuthi ngivimbe nje from the start. Yes no sivele sibangene siqale sifonele yena umzala wakho oNika cela ngiphi inamba yakhe sibone ukuthi kaze banzima. Yeah, it's hard but ayikho into esingayenza nathi isimo nje sinje because ezinye izinto awuyiplani awuzenzeli ukuthi zenzeke but uma ngabe kuhlele ukuthi zenzeke akhona nje. Okay, thank you. Yani yeah sibone ukuthi siyamthola yini.
Okay, cela ngifakele ama-headphones lawa. Ngiyabonga. Uvalo lishaya mina-ke manje ngazuthi imini ogangile yazi. Bathi-ke iya-ring ifoni. Simuze ukuthi uzoyi. Yebo sawona. Hayi kunjani sisi? Siyaphila futhi njani? Ngiyaphila. Ngicela ukubuza ukuthi ngikhuluma no-Onika Mlaba. Yebo yena u-Onika Mlaba, mina ngabe ngikhuluma ba? Ukhuluma noDlala Matifana la kumjolo show sisi. Ayibo. Yini? Udlala Matifana kumjolo show i-production company edila nje nezindaba zabantu abathandanayo. Yazoba ujolayo-ke Jeff. Nginodadewenu la ukhazini wakho uZindli. Ake uyajola intombazane. Uthi ufuna nikhulume noba u2 so kune situation afuna ukuthi nikhulume ngayo abona ukuthi mhlawumbe emikhamba isikhathi izogcina ingakuphathi kahle because ufuna nje ukuthi usheshe wazi manje ngamaphutha wenzile while nendawonye. Oh hayi ungamnika ifoni anginankinga. Okay, sidadewethu uyakuzwe Onika ungakhuluma naye. Yeah, mzala. Hey mzala. Ngiyaphila njani? Ngiyaphila sala. Alright. Awuyaphila kukho kuthini ngithini wabakho umjolo ngeke uphutula ukuthi umjolo show. Yini khiphani? Kanti wemzala kunzima. Uyamuzwa mzala? Uthi kunzima. No. Yebo. Ngicabanga ukuthi ngiyathatha. I know bese akhuluma nawe ekutshela ukuthi inzima lento afuna ukukutshela yona futhi ngisangakunikeza i-chance. Anginankinga. Mzala. Yeah. Ngibhalele la kumjolo show because bengifisa ukukhuluma nawe ngo-double T lothanda babucayi. Yeah. Ngilalela. Yeah mzala. Kunodaba la mzala ukuthi angazi ngiqale kaphi indaba le because manje at the end of the day izogcina ikulimaza and nami iyangishaya because angisakwazi ukuqhubeka ngigcine kumina. Ayibo mzala umuntu ogcina wena ongalimaza mina wena share yonke into phela. Yeah mzala. Ayibo kahle ngo. Hayi mzala. Ukuthi share yonke into but kunento ongayazi of which is sekuyisikhathi sokuthi uyazi. Ayibo wa serious to ayibo. Ayikho nje lesho ngabe xaxa yonke into ayibo. Ukuthi mzala ngazi ngiqala ngake. Ngakhulumeke ngoba bathe sinayo izolo ungazofaka umuntu esizapha nasicela ukuxoxa thina mina nawe. Ukuthi phela bekungisinda ukuthi ngikubuke emehlweni ngikhulume nawe as much as sikhuluma yonke into but at the end of the day kukhona indaba la khona ukusinda ukuthi utshela umuntu like into waziyo ukuthi izomphatha kabi and izomhlanyisa. Hawu ayibo wena themba mina sifuna yonke into mina nawe ayikho into etheni ngathi mhlawumbe okuronke ukwenza engisakubonile mhlawumbe okubhedayo ayibo. Ukuthi mzala ngikulalele ngoba phela ufuna ukukhuluma nami kukhona umuntu esithathu nje awuthi ngikulalele mzala kwenze njani awukhuluma phela. Wemzala sekunephutha la sethelenzeka engiyithole mina ngicina ngilenza bengaqondile but kuvele kwazenzakalela nje ngokuphazima kweso. Hawu kwenzakaleni mzala azofuya ngithusa. Wemzala la inkingi kanje uSibari lo wakho sigcine sesenza iphutha sizitholela kahle kahle sisephutheni. Imawo uSibari lo wami ezini uSibari wakho usiphelele. Angivanga. Usiphelele mzala. Lenzeni ke lelo phara linekhanda elikhulu lami Jehova. No mzala ayikuthi mhlambe uyena yedwa because nami nginesandla kwezinto okwenzeke ngwale ndaba. Awadlala manje.
No mzala Angibamele. ukuthi ngiyakuzwa uyakhuluma but yes indaba kumele uyizwile ayipheleli lapho. Okay. No mzala ukuthi sinosibari la sithole sisenkingeni in such a way ukuthi sigcine sesiganga ngasese kwaba ukuthi nje akekho bazi mhlambe kabili noma kathathu and into ebuhlungu ukuthi ngigcine mina ngithole esimeni sokuthi ngize ngigcina ngiba nomntwana ekubeni sazi kahle ukuthi Angizwanga ima angizwanga. ya mzala njengoba ngikuchazela ukuthi sithole senza iphutha sinosibaro osiphelele in such a way ukuthi sithole sesiganga ukuthi sigcine senza Ima ngicela ukubuza ukuthi ngigcine sengiganga and kunomntwana ozayo uqonda ukungitshela ukuthi wena le ndoda yami engijola nayo iphenduke sekuyeyakho senilala nobabili under my nose ngingazi kodwa mina ngishela everything nawe awukwazi ungitshela ukuthi futhi awukwazi ungitshela ukuthi unama-feelings asiphelele ubungibona ngiloke ngihleka no mzala ufuna ukungichazela yini noma ufuna ukungitshela cha mzala wena uvulela indoda yami imilenze naze nathola umntwana akwenzekanga nje ocabanga ngayo mzala kwenzeka ngokuphazima kweso and akusiyo ukuthi benginemizwa mhlambe noma kuyinto ebekade ngihleli kuyenza. Yabona nje mzala ungadlala ngakho konke. No angidlali mzala Yabona nje manje uyangidakelwa ungihlafunela izinka no mzala lalela uzwa kahle uyafiliza futhi uyafiliza in such a way ukuthi inonsense lo ngitshela yona ukuthi wena under my nose uqede futhi lapho uzongibiza ngomzala wakho kanti ububhizi nendoda yami. No lalela mzala ngizwe mzala awukakangizwe isitori asiphelele. Ngilaleleke ngizokwehlisa umoya ngikulalele. No manje ukuthi cha ngiyafuma ngoba I don't feel like ukuthi wena ungicabangelile ngesikhathi gibele ebhedini osiphelele. No mzala akuyona lento ocabanga ngayo and lento nje yenziwe ngoba ngilo ngifika ngizovakasha lapho. Awu. Yeah mzala. Awuthi ngikulalele ungichazele sonke isitori ngoba ngiyafisa ukusazi. Okay ngicela ukungena mhlambe sisi la yabo. Yebo. Ngicela ukuthi ngimthinte nawe usiphelele ngimuzwe ukuthi uzothini ngalolu daba lolu. Cela ungibambela kanjalo. Anginankinga bhuti. Okay, cela nje ungibambela kanjalo ngibone ukuthi ngizoyithola yini yona le ndoda leyo ukuthi izosikhipha la ogibeni esifake kulona. Yo, kwaze kwanzima Nkosi yami. Kunzima. Kwaze kwanzima shem. Ish. Eish. Imake ngibona ukuthi ungibambela nje kanjalo sisi ungadinwa. Yani sibone ukuthi isomthola nini mfowethu. Bode. Hello. Yebo bhuti. Ngiyaphila mfethu, ngabe ngikhuluma noSiphelele? Ya, uyena Siphelele? Ukhuluma mfethu no-doctor la, uDr Nzimande ngila eDurban Clinic. Dokotela, doctor. Mfethu nginomuntu wakho la uZinhle. So uZinhle njengoba la ungazi ukuthi uzokhipha umntwana. So mangise ngibona ama-forms la akhe ukubona khona inamba yakhe eceleni engazi ukuthi wena ubaba kumele nawe mhlawumbe ufike uzosayina because ngifuna ukuba nesiqiniseko sokuthi lento athi nivumelene ngayiyona yini. Uzinhle muphi mfethu? Uzinhle wakwaDlamini mfethu, kanti wena unozinhle abangakujola nabo?
ulapho wena. Njengamanje mfethu useklinikhi, so ngifuna ukuconfirma from wena ukuthi lento ayisho ukuthi nawe uyazi ukuthi uzoyenza into ekhona noma mhlambe wenza ngale into engayihlelanga. Okay. Cha ngikhulumisa naye kuqala ukukhuluma naye. Oh, okay. Ukhona mfethu ungakhuluma naye nangu, ungakhuluma naye sisi. Yebo. Yazi. Yebo njani? Ngiyaphila. Kanti wenza kanjani? No phela about the ingane nonga ngizamile for the past 2 months ukuhamba ngiyolungisa le ndaba ngicela ngayo ukuthi yenzekile the time adunginikisile imali. Awuyathanda ukwenza ubudedengu wazi okay phakathi akunika imali mina ngathamba ukhiphile ukhuza ingane. No phela ngazama but kwagcina kungenzeka that's why namhlanje ngize ku doctor la eclinic. Ngifake inkingeni ke manje yabona acula ukhuzana futhi ngizohlose ikhiphe yongana ngoba ngizongena inkingeni wami wesiphelele shothi kahle sewubuzo ngendlela kuze kube yinini uzongenza isilima kuze kube yinini mina khanda kakhulu. Hello. Uyamuzwa lo muntu okhuluma, don't act like awumuzwa. Uzongenza isilima kuze kube yinini lento uzoyifihla kuze kube yinini uzoyifihla kuze kube yinini njani ngenza isilima nje nobabili. Imake sisi ubalekile mangizama ukuthi ngiphinde ngim-ede futhi ngibone ukuthi uzo-edeka yini because njengamanje uyabaleka la ngimazi ukuthi yini inkinga yakhe lo mfana. Cela ngibambele nje kanjalo ngiphinde ngizame ukum-eda futhi ngoba ngimazi ngempela ukuthi ubaleke into ebukwa ubani. Uzovela ngabe sayibamba-ke ifoni mfana. Come on. And ngiyasayibamba-ke nje base kunje. Plus akayibambi but This is the answering service. akayibambi ngempela uthi ngiphinde ngicela ngibambele nje kanjalo sisi khona engisakuzama la ukuthi ngikulungise ngoba because lo muntu lo uyitshela ukuthi usile lo mfana lo. Ngeke ngidlale umfana phela manje afike enza izinto ezingaka masiyabaleka. Hello. Wemfethu ungishiyelani manje? Ngathi ngikhuluma nawe wabaleka manje. So wena uzidokotela Mbumbulu first wathi ufunani kumina yini efuna kumina? Angiyena udokotela Mbumbulu mina mfethu ngumuntu. Balo ngiqambela amanga wathi udokotela yabo into osuyenzile manje. Ukuthathaphi ukuthi angiyena udokotela njengoba ungiphikisa ukuthi angiyena ukuthathaphi lokho? Mfethu yayibona into osuyenzile. Ngenzeni? Why mfethu ungiqambela amanga uthi udokotela kanti uhlala ngibona. Uzomenza isilima kuze kube nini onika? Angimenzi isilima lo onika ukuthi kwenzakalani. Umtshelile ukuthi umethese umzala wakhe? Cha. Akaze ngimtshela kodwa ngizomchazela kodwa umchazela nini uthi akukhishwe sisi? Angithi uthi akukhishwe sisi wena. Mfethu yabona ungijwela njengamanje ngicela ukulokhuzana ngikhulumisa noZindlu please. Onika. Yebo but uyayizwa le ndoda yakho ukuthi awunandoda uyihlalele. Yabona nje indaba yalabo angiyazi ukuthi ngenze njani bhuti and uyabona lo mfana lokushuthi uqedele uzithi nalesikhwebe sasekhaya angisazi ukuthi sasukwe yini ngoba akekho umuntu ongazi ukuthi ukugibela embhedeni nomuntu kuzophuma ingane muso ukuthi onika ngoba wena ufebile ubufebe bakho uthole ngeqomo usuthi manje akukhishwe isisu shuthi mina isilima la mina okuxhaphazekayo. Sanda sami ngekhabe nje sikhuluma mhlawumbe ukubonana ulalena zingakisebolale nazo waphela kushuthi wena uqogela uzithi uhamba ucophoza amaphekede nangenayivali bebazikise bekulale nazo uzochaza nje le kwenzeke iphupho esekhaya ke la sesifile shuthi wena bafu uthi uzinhle yiphuthi uthi uzinhle yiphuthi lokho kusho
nawe mfethu ufuna ungiqhatha kahle kahle. Ngiyabuza ethi yebo noma cha uzinhle iphutha yini? Wethu vele sakhuluma nawe uyazi naye sakhuluma naye ukuthi kumele kwenze kanjani manje uyangiqala mase yamathini imhlulile lo nto nje one wenza iphutha kuze kuqhumisise wena ngiyangijwayela abafana niyangijwayela nifuthi nje nifuna la nicinga edini aningiboni sanda sami ngizokuchazela into lena ngijwayela kazi ngiyangijwayela mina noba uthula lo wasekhaya ke angabe sangifonela angabe hayi Onika hayi kuyalungiswa ngithi cha khuluma nendoda yakho angithi yazi iyona kwakumele ikutshela ukuthi yenze njani sizifika la because nami ngake ngimsukele ngimi-approach nje wena zinhle into eyikhuluma yangazi ukukhuluma no cha ngitshele iqiniso ke manje because it's like mina ngavele ngakusukela nje ngasuka endlini ngeza kuwena ngathi Msibari ngicela sithi ukuthi nokuthi alikho iqiniso sakhuluma nawe sakhuluma ubani wa-approach omunye siqale lapho nje why ubani wa-approach omunye cha ngitshele siphelele musukenza isilima kwawena angiyona into okudlala phela mina angilona nje iground lakho mutshele iqiniso siphelele ngitshele nje iqiniso ngiyaqabana manje senesithi ngiyaqabana kanti ngiyakwazi ukumla cha kumele akutshele ukuthi wenzani kwasekuqaleni musu ukuthi cha wena sisebenzini hayi angisona ke phela isebe mfethu kumele ukhulume nendoda yakho vele wena Onika kuyakuhlula ukukhuluma nendoda yakho manje manje nikhuluma nonke ke manje ngicela ukukhuluma unomuntu oyedwa please ufuna ukuthini ngoba wena uxokela uzwiphi into ozoyikhuluma uxokela uzwiphi ake ngifuna ukuchaza manje mase ngikhuluma nakho uzokhuluma kanjani ke okay asikunikeze ichance ichaza ke mfethu uyihlabeleni ingane zandawonye Onika thando zami chaza na umbuzo umile uzihlabeleni izingane zandawonye uyitshela ukuthi uyafisa wena futhi wena indaba yini ingakho ndo nodokotela Mbumbulu ngoba ubatshiwe wena Msungu ubatshiwe wena uyabatsha ubatshela uthongo kwabantu abalama imaki ungaphinde ungithuke mina yazi ukuthi kwenza le nto but ngoba ngeke ngisayibuyisela leyo nhlamba ngingijwayela kabi mina yazi bengifuna ukuchaza kodwa manje nawe usuqala ukuthi siyakunika nje ichance chaza phela chaza ayizemchaza nje wangideleza chaza chazela mina ke manje onozinhle la chaza njengamanje mfethu usumushile mfethu umushile angazi kumele ngenze njani okay imina owaya nozinhle endlini kafe ngalala naye njengoba uthi ngimoshile wami please ngicela ungangeni into ohlangana naye yazi cha ngizwa phela ukuthi mina omoshile ngimosha kanjani mina ngoba uzinhle wakho osuke weza kumina wathi angifonele uOnika then uOnika wathi angifonele nawe sengiyanifonela noba uthu sekuthiwa mina omoshile manje anganozinto yakho izilima mhlawumbe niyajona futhi nawo izinto lo hayi cha kahle siphelele wena wonke lonto akhumbula ngikukosi wathini wena wathi you've got this under control iyona ke le control onayo nansi ke under control savume kwamhlazana unginikeza u2000 wena wawuthi angenze njani ngikuzile manje imali ngizobani phela khuluma mina manje uzongilalela kodwa ngikulalela ayikho nje into echazayo ayikho savumelana ukuthi mina nawe so ifihla nje ingaveli size sivumelana nje kwakufike kanjani lapho usungikhathile ke manje njani ke angiqhathanga wena siphelele futhi wena uzofihle ngisho ingane uzoyifihle etoilet njengoba uthi akukhiphe emotion itakiwe wena asithandani nozinhle phela wawa umpetulelani iphendi pho njengoba kukhona iphutha lenzeka thana ngixoxisa umoya cela please ayikho into engizoyishifela umoya yabona nje kusho ukuthi baningi ubaphenqa emva kwami mase ubakhipha isizwe wena njengoba ngicela imali ngathi ngiphi imali kwa1000 owanginika lona wanginika ucomplain ngakho kanti uprive kade ukhiphela imali ukhipha imali ukuthi khishwe izisu awusena ndaba la ungcokhishwe izisu Kodwa baby kakunike imali okusalayo. Usathi baby. Wanika 1000 elakhompela ucomplain ngalo. Elodwa. Onika. Onika nje manje. Lalela. Awuthule wena antshela lo yathi. Onika please sikhulume ngicela please. Futhi manje sengizokubiza ngosiphuthe Sibari siphelele. Ngoba sengize namithisana endinganiyeza. Why isingamane nje lento siqede nje
sikhathule nje kahle because ungenza isilima kushuthi kahle hle mina kumele ngibe impela yakho ngibe utrifina wakho ngibe ukubhiza ungenza umathi ngisifule mina ungenza umathi Sana sama uthi bengafuni into ivele kanjena bengawuchazela kahle. Angibiza ngesithanda sakho. Wena ukwazi ukufihla umphefumulo ufuna uze uyoflashwa. Angithi ngiyacaba ngithandana ukuthi ngithanda wena futhi uyakwazi lokho na. Ungenza isilima wena kushuthi ngisazophinda nginyonyobisane. Ukwazi kahle ingakho bengimfihla ngoba ngifuna ukuthi wazi ukuthi yini le wamkhonza kangaka lo uzinhle. Wathi hayibo phela usibari wami. Ngambuza nalo wasekhaya uyakhumbula wezinto ngikubuza ukuthi ngiyakhumbula wathi wena umbone eThekwini nashoot kanti vele nasenithola ngenza isilima ningakho ningijwayela kahle hle ngiyangichaphela impilo yami cha sinjalo indaba ungabuzi yena usiphelele ukuthi kwenzakalani cha nje musuzenza nawe umuntu ongcwele ngoba kwakumele ukhulume nendlela yakho kwakumele ukhulume nendoda yakho because mina ngisukela ngakithi uyena wasukela mina ngizithulele kwangisukela umuntu ngathi ngiyambuza wathi it's got this under control ngambuza angikubuzanga siphelele angikubuzanga na before ivale ifoni azi ukuthi uzinhle akukho ngane azoyikhipha ikhona and uzoyondla nge3 before nje ngempela uyivale siphelele ifoni wazi ukuthi njengoba usummithisile uzinhle qhubekani ke baba qhubekani mina imali ake ngikwazi ukuba nengane umuntu angathandani naye uma seyikhona sikwenziwe njani ufuna senze manje uthi angenze njani ufuna senze amanyala la ufuna ukwenza ukuthi kukhishwe ingane ngeke siyenze lokho angane nginayo umuntu engizalana naye manje okay uthandana noba amasenda akho kumele uwanake ikhona phela ngendlela engalungisa ngayo lento leso ngahlala phansi sikhulume sibonze njani yabha sekuvela ayikho into esazolunga ayikho nje ungazi uchaza siphelele sekonakele ku-right mina njengoba ngengisakwazi ukuyelo ekhaya abane kaze ngayisola kodwa cha ku-right angithi wangisukela ngisukela le endwethu ngifike ngokuzovakasha yini right owayenza wena uhlezi wona ubani wasukela omunye siphelele mina ngasuka le endwethu ngaza kusiphelele ngazothi siphelela senza amanyala inkinga yakho uthanda imali ngakubuza siphelele phendula wayenzani imali anginika yona ayibo kwakumele ngikhiphe umphefumulo lacala ngenxa yakho ukuthi wena uhlulekile angikubuzanga yebo cha angikubuzanga na uyabona into uyabona ukuthi njani kumanje uhluleka ukuphendula into esimple angikubuzanga yebo noma cha sakhuluma nawe kahlala phansi cha isidingo sokuthi nixabane nodwa sikho nje isidingo sokuthi nixabane nodwa cha angixabani because manje lento ayenzayo ayiyona le yena athi uyiyona isilima left and right yena uright yena la ekhona ngoba sekuzekwazi kumphefumulo shem akasize nje lo mfana oxegele uzipho nje angikhohlwe anaka amasenda akhe ngoba kusho ukuthi ilona isende libalulekile kuyena iphila kanandaba nayo naka amasenda umfana awukwazi phela kanjalo kubeni mina ngicela nje ukuze nje ngiyazizwa nje nalo emsebenzini ngiyafyuma indlela ekuyona ayikho into engizoyikhuluma nawe kwamanje ungakwazi ukuphuma sihlangana ngeke ngikwazi otherwise futhi sisobukwa abantu abazosibuka ngeke ngize ngikwazi abantu ngeke ngize ngikwazi ukukhuluma ukushuthi lonto winile wena vele ngezizwana efonini ngicela ukuthi umoya ungivumele ngibone sikhuluma asazi angikwazi ukuthi mina ngihlangane nawe ekubeni vele isivele into ileko mjolo show engingawazi ku right nje kunje yo yani senze njani ke la kule situation sis no mina njengoba ngishilo naseqaleni ukuthi lento le ngiyazi ukuthi ama consequences azoba mabi vele imphumela yakho izoba mibi but mina as for my own healthy nokuthi ngilethe umntwana emhlabeni angizofocusa kukona okunye nokunye vele mina nosiphelela ikinto esasihlanganise njengoba namanje futhi ingeke into esazihlanganisa njengoba mina I decided ukuthi to keep the baby ngizomzala nje kahle futhi ngimkhulise nje kahle whether yena uyangena empilweni ingane or akangeni mina sekwe eyam IQ sengiqedile
mina ukuthi nje ngilethe umntanami ngiyamkhulisa yena ukuthi uyangena akangeni angisahlangene okwakhe lokho vele imphumela izoza kuyena. Kodwa kuyona ekugcineni ingane kumele yondlekile uyathanda akathandi noma ngamele kuthiwa melethe into zengane uzomemeza umuntu amnika izinto mefuna ingane uzokhuluma noma efoni mina nje kahle kahle ayikho into esizoyixoxa yena uzodelete inamba yami mina nje ayikho nje futhi ezihlanganisa ngoba mefuna ingane uzofonela uma bamlungisele ingane bahlangane naye athathe ngokwakhe ahambe nayo abuyise futhi kanjalo mina nje naye ayikho into esizoyixoxa ngoba shuthi lento le bevele iplanile. Yo ayi bafethu kunzima awuthembe mngani awuthembe ekhazeni awuthembe mzali kunzima nje mfethu othandweni kunzima kubi. Subscribe like share channel yakho Umjolo Show sihlangane ku episode elandelayo. I'm out of amagama ngazi ngithini nisale kahle.